Hallelujah. Lalela bazalwane bazothini ke uPhilip wathi kuye, Nkosi sikhombise uyihlo nokusalela. Indaba yabafundi angazi sithi. Wathi uPhilip, hayibo sibonise phela uba. uJesu uqeda ukusho ukuthi manje ngibonile mina. Nibonile uba. Uthi sibonise uba. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka mina. Isikhathi esingaka. Bese kusondela uhamba kukaJesu. Uthi isikhathi esingaka. Philip. Isikhathi esingaka. Uthi uJesu, uthi uPhilip isicela usibonise ubaba ngoba lama into eyikhuluma sizizwa. Sibonise ubaba. Uthi isikhathi esingaka. Kubeka. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani, awukangazi Philip na? Awukangazi Philip na? Yes. Ongibonile mina. Ubonile ubaba. Ongibonile. Bazalwane yazi ufuna ukuthi ufuna ukuthandiswa. Uthanda ukuphila ezulwini. Ngoba ufuna ukubona ubaba ehlele esihlalo sobukhosi. uJesu ehlele ngoborright. Ithi ngitshela ukuthi ayi. Esihlalweni sobukhosi kuhlezi uJesu orepresenta ubaba. uNkulunkulu wakhetha ukuthi asuke athebanekile phakathi komzimba kaJesu. So uma ufuna ukubona uJesu esihlalweni ukuthi uJesu uhlezi kwesobunene. Esobunene akusho ukuthi on the right hand side. Sithi based on the right hand babuyi language yama Greek. Yama Hebrew, right hand, it meant the position of approved authority. It meant an authoritative place. It saying, I give you the right hand of fellowship. My brother, I'm saying, I am approving you. I am giving you the right hand. Ngivumelana nawe, ngikunika igunya. Njengoba umphathe nganika igunya ukuthi epulpitini lakhe unginika i-right hand of fellowship. Hayi ukuthi ngihlale on the right hand side. Ichaza i-authority ayidedicate. Ubaba wakhetha ukuthi kulomuntu onguJesu owafela wamthathela bonke abantu emhlabeni wabaletha kimi ngizomnika indawo yamqobo lwakhe. Hallelujah. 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 So Jesus is the full expression of God. Amen. Hallelujah. If you want to see God, look at Jesus. If you want to see the heart of God, then Jesus. I Moses. Hallelujah. Amen.